So. Mosha isikhathi. Mnumzane. Yebo boss. Ngathi ngalemva yakho kusula nawo phela lo mshini. Ish. Ngalemva ngikusula cathule tapa. Ngiyaxolisa boss. Hayi, niyahlupa man bese bathi umuntu uyamzonda. Hayi. Okay, ngejala ngilenzile lana ngubane. African time umuntu wakhona ulate nokuba late nje. Hayi. Sanibonani ema-ofisini lamakhulu. Hey, ayikhona. Uyafika la uyatheleka nje uyangena nje ngendlovu uyangena. Ngathi kukindla. Hayi phela kuyafana nokuthi kisi ngoba mzala wami security lapha ekhaya. Mr. BS ngubani? Ngabe ngihamba kahle? Nguye. Usitshele kabanti ngawe. Mina ngimr Ngubani ngine BSc kwe psychology. Kuphelele. Nako. Okay.